uyena lokuthiwa imbongi uzulela dumobala lathatha ukwabhaza ngoba kashangazi lamphosa emzini omkhulu wasephakameni. Ubaba wami wazalwa ngo-1923 uyena ke owaye ekhuluma indaba ukuthi ngizoba mfishane bavangeli ivele ithume kule nyanga yakabuthelezi neyakashangazi. Ngiqonde ukukhuluma ngokwabhaza ukuthi uShembe wasihlakaza sonke leso sitokufela. Ivele ithume kule nyanga ihambe yokhipha intombi eganileyo. Intombi iqala yayigana ke ibuye ihambe kubo. Ithi ganile igubuzela ifaka unkwambu iphelezelwa intombi zakubo kwayo. Ihleli lapha emsamo la goyo khona bayazi omakoti bethu kuhlalwa kanjani. Kuvele ngeni iqaqa esangweni ligude isibaya liqonde ngqongqonqo la khona khona umakoti. Lithi balingena khona intombi yophuma ihayiza ithunyelwa le nyanga enye lezo imbili esengiyibalile. Ithi mase intombi siyongena kulowo muzi nalo wathatha imithi yakhe nayihlanganise naye futhi. Bese lo athi ngiyagalela ngengidlala usibanibani mina ngeqaqa lilodwa vele ahlanganisa inyosi zakhe zasemoyeni. uShembe lo ophambi kwethu usebelibhombela hayi ukuthi uyefana nawe uyempela nje. Usabela ngiqala lapho. Usabela isibongo somuntu lesi useduze wase-Ottawa station. Mawusuka lapha estation ukhuphuke khona imizi yayilapho. Inyanga yezulu inkosi yamaNazaretha yahamba yakwakhe iyakombona ngoba wayekade ethenga umuzi wayedayise umuzi wakhe olapha ngase-Afrika. Siyawazi umuzi wakhe wawudayisela uDr Gumede. uDr Gumede owangasekhaya yakhe wasebe uDr Gumede naye udayisa na umuzi ukhona namanje lo muzi. Ithi inyanga yezulu ubaba wakho wena wangezela umhlola. Ithi inyanga yezulu wenzani? Ithi ke baba wakho thina la ekhaya sagulelwa ingane. Mayisigula ingane yenziwa konke engenziwa kona. Sase siyithatha ingane nonkosikazi wami sana kudokotela eThekwini basuka eOttawa ngaseVerelem. Bagibela isitimela bahamba baya eThekwini dokotela. Bafike behle esitimeleni eMngeni base benyusa umngeni beya ngasemfuleni. Bengakawela emfuleni udokotela wayelapha esandleni sokunxele. Base befike bengena ke ndokotela. Nale ngane abavumele ukuthi iyagula igulela ukufa. Kanti umkasabela akasamtshela umyeni wakhe ukuthi le ngane ngendlela egula ngayo angisayizi ukushisa lemhlanje. Bese bengena kudokotela. Bahlale phansi balandele athi udokotela sebebhalisile abize ngamunye sekufika kubona labo bobili kathi ngena nkosikazi kaSabela ngene nkosikazi kaSabela nengane nangusabela bamlandele. Bese thi ingane ayibekwe lembhedeni kadokotela bayihlisa ngani bayibeke la. Unkosikazi akamtsheli ke manje ukuthi uSabela ingane isifile ngoba unkosikazi phela. Abese udokotela athatha into zakhe niyazazi ke lento eyibekwazi thiwa bese udokotela umyeni wakhe kalonkosikazi ungali kusele unkosikazi la nengane. Abese ethi nkosikazi le ngane lena ine-hour ifile. Le ngane yakhe ine-hour ifile. Biza umyeni wakho nithathe le ngane niyibelethe. Banganiboni abantu la eThekwini ukuthi nibelethe ingane efileyo ngoba nizoboshwa. Incwadi kaIsaiah 41 verse. Athi ingane ine-hour ingane yakho uSabela ifile. Batshela bobubili manje. Thatha ingane niyifake emhlane
banganibona abantu lethi ukuthi ingane ifile ngoba nizoboshwa ngithwele isidumbu bathatha ingane bayibelethisa emhlane baphuma abese dokotela abuke iwashe bese la uqhamuka isitimela la emgeni esiqhamuka ngapha eMaMpondweni siya eVerelem ningene kusona masinyane bangazi banibona abantu sofika ngo10 isitimela baphume lapha u10 engakashayi baphume bahambe ngenyaba bagudla umngeni bese befika estation abantu bangene phakathi esitimeleni bangene bahlale phansi esitimeleni abantu ababaningi semini ngo10 mabeqalaza lesitimeleni kukhona abantu nje gwa kanti khona babamkhulu lesitimela lesi njengoba kubhombela isitimela samaBhondo sasiphume eMaMpondweni futhi bathi besahleli kanjalo abese ethi ubhombela iyasabela bese vuma usabela yebo mfundisi bese kuthula kancane abesithi ubhombela abakhuluma indaba eziningi babingelene wayesithi ubhombela pho sabela umkakho uthweleni angasho ubeletheni athi umkakho uthweleni angafuna ukuphendula isabela athule umkakhe bese bebukana bese ethi oh baba ubelethe ingane bese ethi ubhombela iyaphila nje lengane asuka umkasabelo asho indoda yakhe ngoba uzwa amazwi ka ale ndoda ewushembe ubhombela isitimela samaBhondo angalungile ukuthi uzombophisa nabantu lesitimeleni ukuthi uthwele ingane efileyo asuka umkasabelo ayele necoach athi mesukuma athi ubhombela hayi sabelo tshela unkosikazi wakhe abuye tshela abuye la abuye sakuhlehla abesethi mtshela hlala lapha phansi uyabona ke sabela liba nahamba nje lengane ifile lengane eniphetheyo bayimbozile kodwa njengoba isitimela sihamba nje ngizoyivusa mina lengane angiphuthuma ngizoyivusa lengane abese 415 sihamba isitimela sisuka emngeni sesisukile emngeni siyona umfula nasa siya eBrighton athi nizothi nifike ekhaya lengane ngizobe sengivusile nasi isitimela siwela umngeni siye eBrighton yolo park lokho phambili Red Hill ungangilindi wena ungangilindi 41 verse 25 fundeka kanje ukhona engimvezile enyakatho ithi lencwadi ukhona engimvezile enyakatho uyakuza empumalanga uyakubiza egameni lami uyakwehlela phezu kwamakhosi amen